Uthi uyafika kubangani bentombi yakho bonke banamawivi. Iyona kuphela egunde njengombeje. Akekho kodwa umalumekazi onezingane. Komalume abahlukene. Omunye unasi isibuko. Useshoda nge-iPhone. Omunye una30 kodwa usaprevent. Ufuna ukufela khona emanyaleni. Lento ekufaka embedeni ungagezile. Kwangumele ukufake evasithi ungafundile. I-bathroom ilele neshower. Mali ingekho kushuthi unyebhoshi. Lo mjolo wakho ninezithombe nisekamereni kuphela. Ningakaze niye out uyeke. Shutha Jimini niyela ukuyoshutha esibukweni. Nansi imkhabi inganciphi. Usuku usugudlile. Mawune ndoda yake kuthengela ifoni. Wafe bayakuphuca. Frontal installed. Lapho usho 6 inch ngathi umakalapha. Uyadela wazi ukuthi wamqoma esekuthengiseni. Lo mfana onezingane ezintathu. Usuku usumdala ngempela. Mase ungene Mr Price home. Ubuka amaduve nezitsha. Omunye uthi nails done ngawu4 enyangeni. Kodwa ingane ayinaso ngisho isithuthu sase Checkers. Omunye ufihliwe. Ngathi ithombe ze trip yakwi friends like this. I-Sundowns ukasala kancane ukuthi ithole iwin. Angisinayo kwasala kancane ukuthi ufike kwi21st. Usuku unebhadi ngempela. Mawune ntombi ethi kuyashisa. Bese ibhinqa ibhayile zangoma. Umncane kodwa ukuthi usungaba nezingane. Bese ingane nengane iba nobabwayo. Angilwe. Ngiyadlala ngiyala. Yindaba une implant usafunda isikole. Hayi. Asakhambanga kahle.